Akulanda uNkulunkulu akubusise kuko lokho ngokwenza uphumelele kama kupastor ngithandile ngifike sicela kuwena kukodwa ukuthi ke qinisekisa qikelele ukuthi inamba senza kusungula nikusendla for mama kuphela kuma calls not WhatsApp not kuma SMS. Uthembela Shabani ethembela Shabani sawona pastor ngicela ukubuza ukupha umuntu ekushela kusukuthini so ububa ke eshela futhi uchere lo uyintombazane umuntu esifazane uthi uphupheke la umuntu emshela. Yini ukushela? Ukushela is to propose, is to ask a girl to date you. Yabona? Ucela umuntu ukuthi ajole nawe, uyamshela umcela ukuthi ajole nawe, uyamthanda wena. Yabona? Senze kanjena ke. 1. Kuyenzeka uma uphupha umuntu kuba uPaul uhluma ekushela olusho nje inhlanhla nokuthi kungenzeka lo muntu yena ozofika kuwe njengobambo lwakho ngokuhamba kwesikhathi. Kungenzeka lo muntu okushelayo bephupheni if awumazi uyena muntu omiselwe yena ozofika ngelilanga sokushela. Yabona? uGenesis 2:18 uthi uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa ngako wamezela umsizi onjengaye. So leso ukuthi nawe maduze will find umuntu ozokushela vele noma uzovele ezokutshela ukuthi akuthanda ufuna nakho umuzi. 2. Futhi uma uphupha umuntu kuPaul uhluma ekushela lo ngokwesintu kungakhomba ukuthi kunesidalo esihle esizama ukusondela kuwe futhi sifuna usamukele wena. Futhi omunye umuntu ingavela lento le ngoba kunesidalo esifuna ukusondela kuye noma ke esisuke kufanele umuntu asamukele. If kumuntu kamoya. 3. Kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ngaba uPaul ubume ekushela olusho ukuthi kumele uqaphele ngoba kunomoya ongcolile noma kunesilwane noma kunesipoko sabathakathi esizama ukusondela kuwe ukuze noma useqoma bese sinyamathela kuwe. uAmos 3:3 kuhamba ababili kanye uma bengavumelananga na shuthi ke lento kwayiqoma iyanamathela. 4. Kodwa futhi uma uphupha umuntu kungaba uPaul uhluma ekushela kodwa ukwazi ukumchitha noma ke ngesikhathi this person try to propose or to ask you to be his girlfriend when you rejected that person. It's a positive stream because ukusho ukuthi ke ukwazi ukunqoba isilwane noma ukunqoba idemoni noma isipoko ekade sizama ukunamathela kuwe. Ishabelelo 2:7 ngiyanifungisa madodakazi aseJerusalema njengezinsephe nangezindluzelakazi zasenhle kuba ke ningalunyakazisi ningaluvusa uthando lungakavumi. So siyabonga kakhulu ke besibheka la uma uphupha umuntu ekushela. If you dream of having a boy or a man or a guy coming to you asking you to be their boyfriend or their girlfriend, I mean. Siyabonga. Blessed. When you